Encwadini kaMateyu chapter 13 la uJesu akhuluma khona ngemifanekiso. Hallelujah. Amen. Singahamba mamshabako ulokufunda nje kancane kancane. Hallelujah. Matthew 13 verse 1. Yes. Imifanekiso eyisikhombisa kaJesu. Yebo. Ngalolu suku uJesu waphuma endlini, wahlala phansi ngaselwandle. Wasekubuthana kuye izixuku eziningi. Yes. Waze wangena emkhunjini wahlala phansi. Yeah. Ukukala lonke lumi egwini. Yes. Wakhuluma kubo okuningi ngemfanekiso. Wathi, "Bhekani, waphuma umhlwanyeli uyohlwanyela. Yes. Ehlwanyeleni kwakhe enye imbewu yawela ngasendleleni. Yes. Kwafika izinyoni zayidla zayiqeda." Hallelujah. Hey, Kwaphuma umhlwanyeli wayenza wayohlwanyela imbewu. Hallelujah. Hallelujah. Uma iphuma yohlwanyela imbewu yakhe uyayikha ngesandla esitsheni. Ayikhe ayihlwanye. Uma ihlwanya iwele endleleni. Hallelujah. Zafika izinyoni zezulu zenza zayidla zayiqeda. Hallelujah. Lithi iBhayibheli la uJesu waphuma kwaba khona iziqhuku ezimlandelayo, the crowd. Njengoba ngiphumile nje ngithi ngizoshumayela la. Kwaphuma i-crowd lesiqhuku nalesi. Isiqhuku nalesi. Hallelujah. Bazozwa izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Bathu bacabanga ukuthi le mbewu engiyihlwanya la eyizwi likaNkulunkulu lizobasebenzela bonke. Hallelujah. Abanye bazophuma la bangasabuyi. Le mbewu eyizwi likaNkulunkulu lenze lidlule izinyo. Isuke yawa yawele estrati. Yebo. Ungavumike ukuphuma la ube imbewu ewele estrati idlule inyo. Sewuyinizwile izwi likaNkulunkulu ulahleka likhulunyiwe, ulahleka lishunyayelwe. Hallelujah. Imbewu ekhulunywa ngayo kukhulunywa ngabantu. Imbewu ekhulunywa ngayo izwi esiliphonsakile ukuthi ungabi imbewu ewela estradini edliwa zinyoni engazami nokumila. Izwi noma lingashunyayelwa lishintshi lutho alina impact empilweni yakho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh yes, Lord. Hallelujah. Imbewu weapon. Hey. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Ayiwo. Hey. Ungavumile izwi liwele phansi, liwele endleleni. Njalo. Lalisehlwa khona inyoni uyabona ziyandiza. Zimhlophe naziya. Zifuna ukuwela endleleni. Sidle. Usathana ufuna ukuzowela endleleni. Akusonje. Izwi lingahlali kuwe. Izwi lingabi ne-impact. Hallelujah. Hallelujah. Izwi lingaphili. Hey. Hallelujah. Funda mama. Iza namabhedu wemike. Kepha enye yawela edwaleni. Yebo. Lapho enye namhlabathi omningi khona. Yebo. Yamila masinyane ngokuba engenamhlabathi ojulile. Uyezwa enye yenze njani? Iwele edwaleni. Iwele edwaleni iyashesha le. Umila. Hey. Iwele edwaleni. Etsheni. Ifike yawa. Yavuka kusasa seyimilile. Umzalwane lo othi mamshuma izwi laNkulunkulu limhlambe manje agume manje athi ngamkela uJesu kodwa kusasa phelile kuqimile konke. Hallelujah. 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 Sasa kasabuzi mara namhlanje bethanda zaze ekhaya. Yes. Letha khalisile phelele endleleni. Hey. Ayisasebenzi kuye. Hey. Shithi ubuyise. Siyabonga Nkosi. Ayisasebenzi kuye. Hallelujah. Thanks Lord. Bakhona abazalwane abanjalo. Yes. Ungabulo mzalwane. Yes. Osheshe phakathi izandla zakhaya. Hey. Hayi ungacabanga ukuthi sohamba nayo unyaka wonke. Yakawo. Kodwa ngeke asabuye new beginning. Hey. Hayi abuya new beginning. Hey. Akayohlala ndawo. Ufike kuphelile ngayo. Amen. Imbewu emila ngasedwaleni le. Edwaleni. Hey, eche. Hallelujah. Hey. Uyashesha ukutasuka umzalwane wakho. Njalo. Uyashesha ukulahleka. Hey.
uphuma silwe kamzalwane Mzalwane. mara nasifika enkonzweni uhlabela kakhulu azakhala imbewu emile ngasedwaleni ayindawo ayinampande zonke izinto azenzayo mzalwane wenza izinto ezitemporary namhlanje ukhona emkhulekweni sasa kasesi haleluya uyashesha nokutshintsha ibandla lo Yebo. Hallelujah. Make aswa ngale bashumela bamkitaza ngale sekungale Ala. Makuthiwa sebenza. haleluya umile ngakuphi Hey. umile ngasedwaleni usedwaleni Sedwane setshe. ungavuma ukuba imbewu ewe ngasedwaleni iyashesha ukuzwa izwi bayashesha nokuzinikela hayi angafika namhlanje akhonze nje ezwe kumnandi namhlanje sibone sigida uma sekaphuma nasekufuna umfundisi ufuna ukuzinikela akakazi lokho kanjwa njani mara sekuyazinikela uyasedwaleni angeka hlale ungazi ukaba uzokhonza angeka khonze usasesinikele thwathwa ngoba umile kuphi edwaleni haleluya sewubuya khona eDenmark uzinikela abandlela isifayi akanampande akanantayenza yayintela namhlanje uzinikela egrupini yabaklinayo athi ngizoklina nani sasuphumile ubonela abahlobisayo sewubuya abahlobisayo hayi nakhona uphumile uphulaseabanisile abanisa Thank you Lord. Umzalwane umile kuphi? Edwaleni. Akanapande. Akana backbone. Akana ntayimelayo. Hallelujah. Akakwazi ukuthatha decision yakhe. Yebo. Hayi uhamba nesixuku. Isixuku masithi siyayothi ngiyami. Isixuku masithi asina amathangini. Kanti ufuna umzalwane uzothatha decision. Yes. Athi come little sunshine, this is my decision. I have taken it. Yes. And I'm not going to be influenced by anyone. Whether negative or positive. Hey, decision and you touch me. Yeah, I'm going to call for Jesus. Messiah zingasha. Upepe koni ngeko. Seven to come ngeko. Five to come ngeko. Oh yes. You go to Go to Jesus. Yes, Lord. owenza sedwaleni uyinkinga ngoba uyashesha ukumila Hamba nomoya. uyashesha haleluya uyashesha futhi bavamisa ukuba nama-gift Alright. bavamisa ukuhlabela kamnandi haleluya bavamisa ukushumayela kamnandi but usibuza bashumayela bakhula kuphi awutholi abafuna ukusubmitha abafuna ukuzwa wemkhuzo yakasuka bayangidina kule bani ngiyahamba umzalwane wasedwaleni funda mama sakhe Jesus. yeah Kepha eyewe ledwaleni lapho yayingena umhlabathi omningi khona yamila masinyane ngoba yayingena umhlabathi ojulile. Kodwa seliphumile ilanga. yeah Yahamuka. imilile masinyana akwaphumilanga nje Yahamuka. iyahamuka iyasha Yasha. ngoba ayina impande Phansi no roots. iyasha makushisa nje seyilungile angisho isitshalo sidrowa amanzi ngey'mpande le phela imile etshengile umhlabathi okhona ugcwali nesitsha haleluya iyafa le ungavuma uba umzalwane unje qhubeka mama Kodwa seliphumile ilanga yahamuka. Yes. Ngoba ingenampande Yeah. yabuna. yebo Kepha eyewe lemaveni yeah ameva akhula iminyanisa. uyezwa le iyenze njani Iwele le inwele emefini Yes. isuke yawa nje lapha esigangeni laphaya Yeah. la kunemeva khona kungalinywanga Same. yamila
ithe imila nameva amila ayiminyanisa ayimpintsha haleluya yangakhuli kahle funda mama yehla kancane kepha enye yawele emhlabathini omuhle uye phezulu kule wele emeveni kepha enye yawele emaveni ameva akhula iminyanisa yebo kepha enye yawele emhlabathini omuhle ake sibhekele ewele emeveni ekhule yayiminyanisa umuphi lo mzalwane lo ulomzalwane athi asindisiwe but athanda izinto une confusion ukhathazwa izinto zomhlaba ukhathazwa ukuthi imali anganayo ukhathazwa ukuthi abangani bakhe sebane fashion ethize eroka abayigcokayo angeke asezenkonzweni ngoba yena unerogeni wayo uhlala nama-excuse ukuthi angeke ayenze into ngani ngoba kanabo ukuthi nokuthi haleluya iminako yalelizwe yaminyanisa umnandi bomhlaba baminyanisa abangani babathi siyogrufa na uyaya abangani babathi hayi siyakuthi na uyaya hayi isemuka nomoya lo uyamthanda uJesu kodwa nezinto zomhlaba uyazithanda uyamthanda uJesu mara nokuhleba nabo uyakuthanda uyamthanda uJesu kodwa mara nokujola Nkosi hayi usindisiwe lo haleluya uyamthanda uJesu kodwa akakwazi ukuthi umoya bangani ba akakwazi ukuzikomita ukuthi uyabona mina ngiworship enkonzweni uma ngiworship enkonzweni ngesikhathi esonfuneke enkonzweni today is Sunday ngeke ungidisturbe ngoba ngine appointment noNkulunkulu lo cancel appointment yakhe noNkulunkulu ayojabulisa umngane khuluma Nkosi lo uminyaniswa imeva haleluya ameva yaminyanisa akakwazi ukuhlukanisa mabathi namhlanje izangoma ziyagida ngalo uyogida ngezangoma nayo asashayela isigubhu makusindisi uyamthanda uNkulunkulu akakhuli Nkosi yakho isiphiwa naso ungadilika izulu nokukhula ke uzube neshow ukuthi ayihamba nayo lo uyozosifaka ezulwini but yominyaniswa yameva siphuma nje la sisathi amen ababona lapha abaphethe amabhodlela sokubajoyinela uyaphuza ucima ukuwamo wehlisa izwi ayayehlisa uyayetshisa haleluya uyaphuza lo uyaphuza haleluya hayi nge-16 December awumbone enkonzweni uyaminyaniswa isiphithiphithi ama-outsiders wawuye uyohamba abamagrozari uyophatha imali zesitokfela akalasikhathi sokusenkonzweni kodwa yena usindisiwe uyamthanda uNkulunkulu ungavuma lo mzali wakho uminyaniswa izinto zomhlaba ziyakubulala uyozumbone January January phethwe istress semali ye-school fees nani bazalwane ngicela mfundisi lana inkinga ukuthi nemali ye-school fees angina hayi ukuthi akazange abe nayo wayidla ngeDisemba lokagibela amateksi agijima ayehlenyuka umnandi egayivanda ewumzalwa haleluya sasinohlobo lwabazalwane olunjalo ungabi uye haleluya ungabi uye lo what type of a Christian are you? Or what type of a seat are you? Uwela kuphi kulama category sesibala ama category ayi3 kuna le category ewele estradini ivele nje idliwe yinyoni leyo ayizami nokuzama leyo bese kuba khona lewela ngasematsheni iyazama ke kancane ivamise ukutholakala ngapha kule genga
Kodwa la kubantu abasha iyatholakala leyo. Yatholakala. Kanti nayo leyesibili leyesithathu eminyaniswa imefa ivamisile ukutholakala kakhulu ebantwini abasha ngoba basithanda izinto. Abakwazi ukuzicommit. Uma icabanga uzinikela zicommit ebandleni uvela cabange kahle ukuthi kumele ngilahlekelwe umngane wami usibongile ngendaba sesonto Nkosi yami. Angeke. Commit yourself. Take a decision. Yes. Be a brave Christian. Yes. Wathi ngiyayimela insindiso engiyikhathile. Hayi ubuhlungu. Akuselula. Bathi ngiyayimela. Abantu abasha bami insizwa zakhona zakubandleni. Yaziminyaniswa yini? Zimenyaniswa ibhola. Liyaziminyanisa ibhola lizenze nje. Basebholeni. Which is not wrong ukudlala ibhola. But have a plan. Uthi ngesikhathi esonke langeli sonke. But ngelangeli sonke ilanga likaNkulunkulu. Ile divine appointment noNkulunkulu. Awukwazi ukuhlanganisa impilo yakho nabantu amathumbu efana. You must ubeke uyenze iplan. Uthi Monday angeke ngiye emkhulekweni ngoba ngizoba ngisebholeni. Kodwa Tuesday ilanga lokuya emkhulekweni. Ngiye emkhulekweni. Wednesday ngizoya ebholeni. Thursday ngizoya emkhulekweni. Friday ngizoyenza ukuthi ngoba ngiyiphathi yomzimba. Hallelujah. Because you are needed in the church. Hallelujah. Amen. You are needed in the church. You need to grow your Christian life. Impilo yoKristu ayiphule endlini. Impilo yoKristu ayiphule ebandlanini. Impilo yoKristu sikhulisa ebandleni. Yikwathi umpostoli Paul singaweki umkhuba wethu wokuhlanganyela. Amen. Ngoba kula sikhula khona. Hallelujah. Izolo mangikhuluma nabantu abasha bathi hayi angeke sicule ngoba siyashoda ngathi nishoda ngobani? Hayi siyashoda siphelelanga ngathi uma ningamlindanga afikile. Babatshela ngathi mntanami uyabona mina ngisindisiwe nje. Masindiswa ngathatha i-decision yokuthi angeke ngiblock ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba ngishoda ngomuntu. Ngoba ngiyoyenza lo muntu akhukhuma nami ne-pride. Kwenza makangekho. Sizokhuleka sizokula. Bashoda bangashoda. Bakhona makekho. But forward to move. Ayifuna ukuhlangana. Kodwa siyaqhubeka. Ukuza. Ukuza. Asikwazi ukuma. And I was what Mama Zagane was going to school to join us. And those who are committed. I saw this in a commitment. Saw this here party. Saw this here people. Siashia Amofiwa abantu. We are pendu. Hallelujah. Hallelujah. Ngephenye wena mafe. Funda mama yebo. Ameva khula iminyaniso. Yebo. Ngephenye wena mhlabathini omuhle. Yes. Yathela isithelo. Yathela ini? Isithelo. Enye yenze njani? Iwele emhlabathini owenze njani? Omuhle. Ofundile. Laba yilo luhlobo labazalwane abalizwayo izwi likaNkulunkulu bese libabambe basimisele basikhomile. Hallelujah. Hallelujah. Liwele emhlabathini ofundile noma sikhona izinto athi angizanga kumuntu ngize kuNkulunkulu ngisho sebakuzonda uthi hayi lakazondwa ukufundisa kunandaba ngiya hayi ngisho sebakhulumile uthi umuntu ongihlebela ukakabe uJesu ngisahletshwa umuntu ngiyaya umuntu ongithukile akusuJesu ngiyaya because I'm committed. Angizanga kuye. Endakusilela isonto. Bayenze njani? kuJesu. Bayenze njani? Bathela ithemba. Bathela ithemba bakhula la. Bayakhula lapho. Bakhulula 50 years ebandleni.
but overtake. Umfudu. Hayi lalela yazi overtake ngani. Ngoba bafike basimisele. Abalo iminyaka la. Omunye uyafika namhlanje. Angene sekashaya ngenu. Ngoba usimisele. Umuntu afike kusasa. Ufika prophet. Kanti wena waba stagnant. Wenze njani? Wena ikapho. Elaphi. Wamanza kamuhle. Ukumenyaniswa izinto zenzo. Ufudu lona. Lona 100 years. Siyamenyanisa. Sethoto. Siyamphefumula. Holiness Lord. Hey. Hallelujah. Usiphomile. Yeah. Uzophuma. Uzophuma. Ukushangela nakusinda abantu abadala. Hey. Uprofeta kusinda abantu abadala. Ukukhulekela abantu kusinda abantu abadala. Kepha abantu abasiphomile. Hey. Hallelujah. 10 is 10. Bese mabona bambona mamsangwe la 10. Hey. Bese bathomishela ifavorite kamfundisi. Hey. Selumo. Hayi lalela. Everyone here is going to pave his way into my Ah, heart. Yes. Wonke umuntu uzosendlela. Indlela usenhlizweni yakho. Yes, Lord. Commitment ba. Yes, Lord. Kepha mina manje kulo mnyango. Hey. Ngimthanda nonke. Yebo. Abantwana bami nonke. Kunjani ephongono? Nonke. Hey. Abosisi bami nonke. Kepha abanye bayozenzela. Bayozenzela. Hayi lalela ngitshele awufawazi ukuthi awufundanga. Izwa unalo. Izonalo. uJesu wayenabafundi. Yebo khona. Hallelujah. Kepha wayekhona ekuthanda kakhulu. Yebo. uPetro. Wayenzela. Ethi ngitshela ireason ukuthi wayephethe uJesu bekamthanda kakhulu. Ingoba bekangumagquma ahlali. uPetro uJesu bekamtshela lento ayenzelo yona. Yebo. uPetro uJesu wayembuza into aphendule lento abuzwe. Kunjani? Ezimisele. Ezimisele. Nawe kufuneka uzimisele. Take a decision. Phuma ezweni. Phumezwe. Phuma emkhubeni yeswe. Ungathi ufuna ukuphula kuChristianity. Ubulandela abayesportini. Hawo. Hallelujah. Hayi. Mofuna ukuphula into sikaNkulunkulu. Phuma. Landela abayendlini kaNkulunkulu. If you want to be an eagle, do not walk with chickens. Yes. But you must move with eagle. Yes. Learn to fly with eagle. Yes. Stand with eagle. Ride the mountain Yes. with eagle. And then you will become an eagle. Not touching it. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Aya wena mhlabathini ofundile. Ngiyathela. Ilabazali abasimisela ukukhula la. Abadela konke. Bathi siyamfuna lo Jesu. Abadela konke bathi emvuselelweni siyayikhulekela emvuseleni. Ibona le mvuselelo successful. Sifuna ukubona le mvuselelo ukuphilisa abantu. Sifuna ukubona le mvuselelo ukudeliver abantu. Egameni elinamandla lika Jesu. Bakholwa. Thank you, Lord. Izocasula abaningi. Akunanzana. Naba yasebacasukile. Angeke babuye next week. Sebahambile. Let them go. Asinikele spring Akunandaba kepha ngiyayisho mina. Khuluma. Uma ungathi uyabheka kunabantwana la abafike bazinikela bangasebenzi sabakhulekela bathola imisebenzi bayasebenza. Amen. Mara sinawo ama members wala ebandleni wakudala angasebenzi sinokusiya wakhulekela mara bawuthola umsebenzi. Yazi ukuthi ngikutshele why sebajwayela umfundisi. Kunjalo mfundi thank you Yonke Lord. into isisebayaye nje. Yeah. Kholwa. Hey. Kepha la abafikayo umfundisi abamazi. Yonke into ayishaba vele bakhole bayibaba. Yes. Ele yabasebenze. Ngoba bayakholwa. Ayezindana. Ezijwayele protocol. Ezaziyo ukuthi makathandaza. Uzothi Jesus. Asenze nesi. Ngoba basebenza. Yebo. Ayisekelele moyeni. Let them Ukujwayela experience. Ngoba lalela ngikutshela uNkulunkulu wenza into ngokukholwa kwakhe. Kunjalo. Ayisebenzi experience. Kunjalo. uJesu kunkosikazi womoba. Yeah. Hamba ukukholwa kokwenze njani? Ukusindisa. Your faith. Your faith. Yes.
Hallelujah. Your faith. Yes, Lord. Abo-business laba basakholwa ngoba kuhlala kudlala abamazambane namanje. Sebajwayele kakhulu. Hallelujah. Sebajwayele kakhulu. Abasaboni nenkazimulo kaNkulunkulu. Abasakwazi ukuhlukanisa. Uyazi ukuthi sekunenkazimulo. Akusakhulumi nomngane ongijwayele. No. Sekukhuluma inkazimulo. Yebo. Uqobo lwehlile. Sebenza. Yazi ukuhlukanisa indaba. Hlukanisa hlukanisa uzosala. Uzosala ukudlala into sesinyukele kwenyine. Yebo. The church is growing. Yes. The church is growing. Sesinyukele kwenyine. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Moyo ingcwele. Jesus. Bathola izinto engiziphethe mina. Mina abantu bokuqala. Abomndeni wami. You know, abomndeni wami angeke basibone isibusiso sesikhona. Njalo. Into abazoyibona kimi imali manginemali. Hallelujah. Kepha makukhuluma izinto ezifihlekile angeke basibone. uJesu Why? Ngoba Bajwayele. bajwayele. bamthelele uJesu. Bayangazi. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Bangazi sasemncane. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Noma Nkosi. sekukhuluma izinto ezijulile. Yebo. Abanaki balabazibheka balesithayi. Ingane le. Ngane le. Uroyi lokhuliswe yithi lo. Yebo siyamazi. Kanti kulesikhathi lama udlule kulevel yokungani. Yeah. Kulesikhathi lama udlule kulevel yokufriend. Ukukhuphuka Bajwayela. umbone amayenyuka. Ngoba umbone amayenyuka esitholakala. Athulelisha. Sona. Nginyuka. My double portion. Izoba nawe. Abantu abamiswa nge-double portion. Ngoba basijwayele. Bayasazi. Bayilala nathi. Hayi Nkosi yami. Moyo ingcwele siyabonga. The church is growing. Jesus, ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngiye ngimtshele mina nonkosikazi wami ukuthi yabona mase kukhuluma izinto zikade. Abususasenkosikazi wami. Ngifundisi kuwe. Kuwe. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngifuna ukuthi alahlekelwe izinto zikhathi. Amen. Angamboni mase kukhuluma ugogo lukaNkulunkulu. Njalo. Ngoba enjwayele. Yes. Nkosi yami. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Baminyaniswa izinto le. Baminyaniswa ukuthi mina nawe singama friends ne. Ngama friends. Kumele sibe ne limitation. Yes. Ukuthi there's a boundaries here. Yes. Hayi ngale besika friend. Kodwa mase kakhulu iyazi ama seasons kimi. Yeah. Ukuthi mase ngikhuluma kanje ngempela sokhuluma uthi Hey. akusakhulumi mina. Yebo. There must be a change. Yeah. Ngegama Funda mama. likaJesu. Hlukanisa. Ngephenyewe lemhlabathini omuhle. Yebo. Yathela isithelo. Yebo. Enye ngekhulu. Yes. Enye ngama-60. Yes. Enye ngama-30. Phela. Onezindlela. Hallelujah. Makela. Phela. Hlala phansi mamshaba. Hey. Phela isithelo. Nkosi. Mawusindisiwe phela. Phela. Bear fruits. Let us see your salvation. Yes. Ungavumi ife le. Ifele. Ngoba lento inamandla iyezokususela impilo yakho yonke. Lento iyezokuvulela iminyaka. Yes, Lord. Never. Hlukanisa ivangeli nezinto zomhlaba. Hey, hlukanisa. Bayalimala abantu abangahlukanisi ivangeli. Balimala. Iyadelay iprogress yabo ngoba bangahlukanisi. Njalo. Hey, yadelay. Hallelujah. Hallelujah. Iyadelay ngoba ungahlukanisi. Hlukanisa. Mawufuna ukubona iprogress ihlukanisa. Yeah. Hey, hlukanisa. Mawufuna ukubona iprogress kunezinto kumele zilahlekele. Njalo. Kunabangani kumele bakulahlekele. Yebo kunjalo mfundisi. Kunomndeni kumele ulahlekele. Yebo. Yeah. Hallelujah. Hey. Uthi uJesu angizelanga ukuletha ukuthula. Yebo. Bathi ngizela ukuletha inkemba. Hlukanisa. Ukuhlukanisa unina nendodakazi. Uyise nendodana. Hey. Usho njalo. Lento ifuna ukuhlukanisa. Hey.
nje wena uxoxa into ezinegative emsebenzini esikolweni udlala uxoxa izinto ezinegative akukho nje kwaJesu akukho nje kaJesu yazi mina ngiyabheka nje nakulama WhatsApp group wethu yona le eyemeli yebani uyi-one umuntu postela iverse egroupini ubaba umthathu yena yedwa kusiyana angazi mhlambe ngablock ukuthi bonke bangakwazi ukubhala kubhala ubaba umthathu kuphela but ngikhumbula le group sonke sivumelekile ake uvuke ekuseni upost iverse nawe utheba sabela ke sifunde le verse sike nisitshela utholani ngokwenze njalo sonke sizosukuma sifunde sibheke bese siyakhomela bese siyaposta bese siphumile endabeni zezu kunjalo Amen. hey kusiyana Bezwa abantu. ngoba sixokozela nje ilokuthi sigcwele indaba zezwa sinazo kunjalo asilazi ivangeli kunjalo asinayo uKristu asinamoya abanalutho so izinto iTV yasifuna abangani bayasifuna yilokhu nalokhu kuyasifuna asinaso isikhathi sethu we are too busy to become Christians yes uyothela izithelo ezinjalo uyiphi imbewu ufuna ukuphuma la usibuze ukuthi ngabe ngiyiphi imbewu ubaba umthathu ngolosihlanu ukhulume ngeneta namafish la awuyifunde le verse kababa umthathu before sihambe sesiyahamba khona la ku13 funda uverse 47 ugcine lapha ku50 la agcine khona ungifuna ubone ukuthi kahle kahle wena umzalwane onjani uzikhethele wena ungazi ukuthi kulela bandla bangijajile asijudge la sisinondomisa ukufundela iscripture bese uzozikhetha ukuthi what type of a seat are you or what type of a fish are you and why are you here Amen. funda mama hey yebo futhi umbuso wezulu ufana nenetha eliphoselwana uyifana nani umbuso wezulu amibandla lisho ifana nani nenetha that has been thrown into the sea To the sea, yes, to gather some fish of every kind. hallelujah Amen. umbuso wezulu ufana nenetha Amen. elenziwe njani eliphoselwana kodwa mawuphonsa ifish uyayazi neta umntana uma ungafika iphonsolwa nje yazi ukuthi ubamba ifish enjani Nethuna iyangena. uthe nodoti lapha funda mama futhi umbuso wezulu ufana nenetha eliphoselwana Yebo. lihlanganisa zonke izinhlobo lenze njani lihlanganisa zonke izinhlobo ngifuna ukusiza wena olimalayo noma kulimaza ebandleni hey sengifuna ukusiza wena ngiyakubona wena nje ngifuna ukusiza wena hey uma siphonsa ineto uyabona ineta la sikhuluma ngalo ile tende leli yabona le tende nje ineta siliphonsile la eChefrey 2 elibambe zonke inhlobo zabantu Amen. hayi le tende linabathakathi phakathi le tende linabasindiswe ngempela le tende linabahlebayo le tende linedakwa le tende linabantu abalwayo ngoba phonsela bazamlisa khona ukhona yonke khona la ngawushaya khona la Yonke kind of ngoba ineta yeah. eliphonsiwe namangazi ukuthi mangingaphonsi leta hey sengiyobona mangidonsile uthi le ukuthi ankosi yami ngaze ngayibamba ishaka So, eqeda abazalwane iyabaluma hey ihleba lo isuku yohleba noya iyaxabanisa ebandleni benazo hey phuma liyangena izinyama ungasheshi ulimala yazi hey ile nje uvela uthi hayi kusho ukuthi umfundisi ubambe ishaki yebo. hayi ishaki shaki haleluya funda mama lithe seligcwele badonsela ogwini selithwele lenziwani badonsela ogwini badonsele egwini emhlabathini haleluya ngoba siliphonsile labamba labantu asazi thina Thina sonke. ukuthi hayi mama esimbambile esibuye naye idlabantu ankosi yami hey nkosi yami maphekwa nje ngeGood Friday yonke inyama phaka ikhiphe ngama-back door iyodliwa ekhaya kwakhe Jesus. usuke abatsheli lathi bantwana bami ningapheki namhlanje Lezi nyama. iye
wena inyama ulusho udayi bekubanje igubesi idla yonke inyama funda ma lithi useligcwele abantu uselogwini yebo bahlala phansi yebo babuthela ezinhle ezitsheni babuthela ezinhle ezitsheni ngoba le hlobo lemafisha yinhlobo nhlobo type of a fish are you khona lezi esingasidingi esesibuyiselo lwakhe ungavuma ukuba yile fish ebuyiselo lwakhe ungavuma ukuba yile fish le edestroy ibandla ungavuma ukuba yile fish le eyenemiqhuba ungavuma ukuba yile mbewu le ewele ematsheni eminyaniswa yimefa iyenze ingaphumeleli shintsha hayi nami ngashintsha mina ngangishaya mina ngangilwe bandleni bayangazi la ngibuya khona wathi ukuhlangana nje singenkonzo abantu abasha awumunye umfana wathi sengimthuthe ngenqindi ngimshayela ukuthi ushayela udadewethu umntana sekhaya manje awufunda haleluya amfaka inqindi nje ngoba bengakaphenduki bengisaminyaniswa izinto shiya phenduka iba imbewu elungile iba imbewu exolayo iba imbewu eduduzeka esiduduzayo ngoba abanye balimala ngo-1960 mhla bezalwa namhlanje usalimele Nkosi yami umunye ohamba nje une-ega yokuthi ubaba mina wangishiya yebo wakushiya uyabona ukuthi bakushiya mntanami kusho ukuthi noma ngabe kakhona bekangeka kwenzele lutho Nkosi nabo bangishiyile mara ngiyaphila lo okhona manje odlala irole yokuba ubaba empilweni yami ngiyabona lo okhona manje adlala irole yokuba umama ngiyabona haleluya nisibona sinja sikhuliswa ngabazali bethu bangasikhulile i-ega beyilakithi la but mhla sakhetha ukuthi no what the end yasimenyanisa isafulele i-relationship yethu noJesu sakona ngeke kusize bathi bakwazi ukukhuluma kahle bathi umuntu one-ega noma ungathetheleli ufana nomuntu othatha iphozini athi ngifuna ukubulala ukonje ubani igama lakho isho ofuna ukubulala umuhle athi ngifuna ukubulala umuhle manje phozini iphuzwa uye who is dying here umuhle uyahamba lapha akazi ukuthi ngifuna ukumbulala ujabule kabi ngumele engala phakathi kimi mangimbona ngiyathuthela ngithi ungidina njani lo ungidina njani kodwa nakazi ukuthi ngiyakuyangidina uyimbewu enjani uyimbewu enjani Nkosi yami ngifuna abantu abathi ngifuna ukuphenduka abathi Nkosi sibe imbewu embi noma ewele endaweni embi kepha namhlanje siyabuya sizabuya ngifuna nabantu abathi nami ngifuna uba imbewu ewele emhlabathini emhlabathini ovundile ngiyaphenduka ngifuna ukuphatha isandla sakho ngifuna ukukholela kanye nawe lift up your hands egameni likaJesu siyabonga abantwana bakho